Waimemeza, Khuzane sungaze uhambe lokubhala emaphepheni uphendulane nomanqele ukuthi akaphili kahle yonke leyo nto ayinasidingo lo muntu umbona udlida kamizwa wena ungapheka ngesidakwa nje sidli usiqathe uzophika ngaso kusinaka usilandelele iyeke le yanto yabo futhi sengithanda ukukuvumela yabo njengoba usho ufuna ukumziba hayi ngathi uqinisile ubaba wakho nje leyothi mphendula hayi suka iyeke lento wena lento izokujwayela kabi eyisa nje iyeke lento wena anisubele nobhemile wena seniwasha imoto kumakhawashi thatha ubhemile thatha ufala bafaka esigincini bobabili ushaya ingoma zehawu awubhemile wayegijima nazophula ingoma zehawu mayeshayela isiginci akekho umuntu ofika kuwe ehawini shaya ihawu uthula uthi du uyisike lesi silima lesi ngoba isilima lesi sikopolota kangaka nje wasifuna usiphendule bese ngiqhuba lo mdlalo kodwa ke phela makuyikho ukuthi ngichukuluzana nalesi siphukuphuku ukufakela ipharishe ebhodweni hayi qhubeka usiphendule kodwa nje bengithanda ukukuvumela njengoba wawusho ukuthi ucabanga umziba lo mfana lona mnyeke kanje uyakuxhaphaza mshaya nje ivoicemail ququda voicemail qhubeke nezinye ingane ongadlala nazo hayi lesi silima lesi sesidwetwe sesamahlama amakhulu awu cha lo mfana sengiyamenyanya angivele ngimenyanya kodwa nasekuqaleni